Wena kade ungifonela manje uthe igama lakho uMthembeni. Unginyanyisa kabi ngoba manje ngikhuluma lana kwi-Table Vision anguboni. Uthi lona kimi sihlangane ngapha ngasepiti letefu ngiyibeke phansi. Na ngiyibeke phansi ngisike 4 wemoto kade uqhamuka phambi kwami. Emva lokho ngimfilikela amalathi uNkulunkulu umndeni ngithi akasuke mina ngoba ngiame hurry up nigga. Uyagoloza nengovolo. Ngasihlaba ngeqonda ngqo kuyena. Waphepha ukuhamba ongena ngapha wabuya. Emva lokho uzothi cishe ngambula siphuku undini awufanga nje nganakho uyakwazi ukuthi ya manje uyaphawula nje ngihlanga ngitshela ukuthi mina ma hurry up isikhathi sokudlala ingakho ngizongithola ngihamba ngesibuzi kutshela mina mangingena ngigxoba ngo-size 11 igcina ibile mawukuthi isibuzi ngihlakaze ngishiye kanjalo goba amavalo ngingene ngithatha enye kutshela uyabona mina kuthuleni ngikukhipha mina kulo line oqala ngibuyisele kwesibili uthi uyabuka esibuyeni ungibona futhi ngila sibheke ku yellow line khipha na ku yellow line tshela ngene ehlahleni ngime hlehla ngihlabula ivesi mangifike ngihlikihle nga12 wempama tshela usathi uyibuza lokho uthi nangu lo muntu engikhipha seyasha ngihlikihle kabi mina ngishekelela ngembazo manje ngitshela ngene kuleli windi la ngemuva anasikhathi sokudlala mina wena awufanga tshela ngikukhombisa ukuthi mina mangisuke ngithi mina ma hurry up nigga kwenzakalani khokhwebula manje mina ngitshela anginasikhathi sokudlala mina uyaza wena sikigi sanje ngizokuphinda futhi ufuna ube nenhlahla ukuthi angizokulandela ngemuva ngutshela mina ngiyakutshela mangakulandela ngemuva mina ngivele ngivule wonke ublight ushaya ugcine ungaboni ushiya kanjalo egenge lezi ngoba nizwa hambani watshele futhi lawo maphoyisa anginendaba nawo mina tshela eze la iwindini ngihle manje ngephepha display anginankinga mina tshela umur